Hallelujah.
Hallelujah. uJesu Kristu inkosi. Ingabe umuntu bazalwane singafundile izwi sizobe sivula kwi-Old Testament uEsther chapter 3. Kodwa iqiniso ngiyakulazi, iqiniso liyakukhulula. Angivumile ke bazalwane kusihloko sahamba kulo iqiniso mama anibulelwe inkosi yethu uJesu Kristu kunenkosi sohlanganyele egameni likaJesu. Jesu Kristu uyinkosi ongibuleke kimi ilelizwe uNkulunkulu angiphathise lona engisimangishele phansi ngisinjalo la kukhona iqiniso ikhona futhi nempi senqaba kanjani. Haleluya. La kukhona khona iqiniso abangekho kulo iqiniso bahlala njalo benokuthuthumela ngoba iqiniso liyabadla. Haleluya. Haleluya. Asohlulwa iqiniso angakwazi ukuzibona ukuthi yini ohlulekayo bese kuba ngasengazisumbula iqiniso kaNkulunkulu umuntu obambe iqiniso sima kanjani sihleze eqinisweni. Iqiniso lokulazi, iqiniso lokukhulula. Haleluya. Haleluya. Sizofunda bazalwane ivesi elilodwa bese uNkulunkulu esihola ngoba wakho ingcwele ukuthi uyini afuna sikhulume ngaleli qiniso egameni likaJesu. Haleluya. uEsther chapter 3 ivesi lika-8. uHamani wathi enkosini u-Ahasuweroshi kukhona isizwe esithile esihlakazekile sisakazekele phakathi kwabantu bezifunda zonke zombuso wakho. Nemithetho yaso yehlukene neyesizwe sonke noma neyezizwe zonke. Futhi asigcini imithetho yenkosi. Ngalokho akufanele kube inkosi isiyeke. Haleluya. Ngicela umphostoli sikhulekele. Sasiqhubeka nesigaba kaJesu. Usithintile ukuthi sizwe sihlakazeke ezweni zonke ezingafanele kuyena. Siyacela ngenkosi ukhulume ngezwi lakho. Fihla umntwana wakhe emile phambi kwethu singaboni yena, kodwa sibone wena uqobo, singamuzwa yena, sizwe wena ukhulumisana nempilo zethu. Sinike udumo ngekuseni Nkosi bekusifanele ukubala uyababazeka udumo lukufanele uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Haleluya. Lasifunda khona bazalwane sifunda ngesizwe sase-India lokwakunenkosi yakhona u-Ahasuweroshi. Elisizwe lenkosi wayephethe e-India kuze kuyofika eKush egameni likaJesu. Kunomuntu wayelindisa ngolenkosi uMordekhai, igama lakhe wayengumJuda ngokuzalwa kwakhe. Iqiniso ngiyalazi, iqiniso liyakumkhulula. Haleluya. Lisizwe lenkosi kwakunomuntu oHamani, igama lakhe wayengumAgagi. Ngamanye amazwi wayewesizwe esiphambene nesizwe sikaNkulunkulu. Ebese lisizwe lenkosi, inkosi uAhasuweroshi yamphakamisa uHamani. Uma ungabeka mhlawumbe ngolimi lanamhlanje wayewu-deputy inkosi noma wayewoseduze nenkosi uAhasuweroshi. Haleluya. Kwasekushawa umthetho ukuthi bonke abayombona uHamani bayokhothama kuye, baguqe namadolo, badumise uHamani. Isihloko sethu bazalwane sithi iqiniso noma ithini ngiyalazi.
iqiniso lomkhulula. Haleluya. Kwakunale ndoda ke egameni lika Jesu uMordekai elisizwile inkosi wayehlezi esangweni engumJuda ezazi ukuthi ungumJuda. Lisizwile inkosi akavumanga ukuthi akhothame kuHamani ngenxa yokuthi umthetho wamaJuda ongamvumeli ukuthi angakhothama nanoma ubani ngaphandle kaNkulunkulu ophilayo. Haleluya. Haleluya. Ngamanye amazwi bazalwane, iqiniso likhulula noma usethunjweni. Iqiniso likwazi ukukhulula ungekho ezweni lesizwe sakini. Iqiniso likhulula usungaphansi kwesandla senkosi yesinye isizwe, kodwa mawazi iqiniso uma ngeqiniso lobuzwe bakho, iqiniso lokulazi, iqiniso lokumkhulula. Lisizwi lenkosi akagugayo bamthusumelisa uHamani ukuthi uMordekai bangidlula akaguqi. Lisizwi wadwalulaka wasenquma enhlizweni yakhe ukuthi uzommangalela ngoba engenamandla ukuthi akashayana namaJuda yena yedwa, futhi isifiso sakhe ngoba ukuthi amaJuda awaqedwe endaweni. Haleluya. Haleluya. Amandla eqiniso sizowathola bazalwane kulelizwi. Okukusukuba uMordekai wayengabile eqinisweni, kwangavuka mhlambe kuyena ukuthi lezwe lakithi likude nami, nalelizwe langitshela ukuthi ngiguqa uNkulunkulu kuphela, angikho kuleso sizwe. Ukuba wayededela iqiniso wayengabonakala eseguqa nakwabanye uNkulunkulu. Haleluya. Imeseji yosuku bazalwane singaguqi. Haleluya. Njengoba sila endlini sihlukene bazalwane, abanye bethu basindisiwe ngabanye emndenini yabo, kodwa abanye bethu ngomusa kaNkulunkulu sisindisiwe sonke siyimndeni, kodwa nami ngawedwa ekhaya lakho ungaguqi ngenxa yeqiniso esesizwile. Haleluya. Uma sihlehla kancane sifunde kuyena uEsther uchapter 2 uverse 21 wakhona. Haleluya. Uthi ngalezo zinsuku uMordekai esehleze esangweni lenkosi, izinduna ezimbili zenkosi oBhigithani noThereshi ubalindisango zazithukuthele zifuna ukubeka izandla enkosini Ahasuweroshi. Leyo ndaba yaziwa nguMordekai, wayitshela Esther inkosikazi. uEsther wayisho enkosini egameni kaMordekai. Lapho indaba iphenywa kwafunyanwa ukuthi injalo zaphanyekwa zombili emthini kwalotshwa encwadini yezindaba zemihla ngemihla phambi kwenkosi. Haleluya. Uma ngifunda lelizwi kuvuka izwi lenkosi lithi konke kusebenzelana kube ngokuhle. Haleluya. Haleluya. Uthi-ke uHamani uma eqhubeka nendaba yakhe ekhuluma nenkosi uAhasuweroshi uthi uma kukuhle enkosini makulotshwe ukuthi sichithwe, ngiyakukhokhela amathalenta ezinkulungwane eziyishumi esiliva ezandleni zabenza umsebenzi wenkosi ayiswe esikhwameni senkosi. Haleluya. Kuvuka esinye isifundo, uthando lwemali nokuziphakamisa. Haleluya. Haleluya. Kukhona futhi khona la kuEsther uziphakamisa kaHamani. Bazalwane, sesilazi iqiniso singaphakami. Noma ngabe amelene nathi basiphakamela, kodwa singaphakami, sesingasaguqi kuwe ama-althari nakumthetho eshaywa ingamiselwe emthethweni wezwi lenkosi, kodwa siphika ngokuzithoba. Haleluya. Ngoba sazi iqiniso uNkulunkulu akahlali kwabaphakeme, kodwa uNkulunkulu ufuna abazithobayo njalo egameni likaJesu. Izwi lenkosi uMordekai eseyizwa indaba uyayidlulisela kuEsther. Uma sihlehla sifunda uchapter 1 siyabheka ukuthi
ukuthi nokungena ka-Esther ukuthi azazoba inkosikazi yenkosi kwakuwuko ukufohla kaNkulunkulu ofohla njengamanzi amaningi. Lesi iBhayibheli uNkosi kaSheroshi yenza idili kuthe uma isithumela ukuthi kubizwe umkayo uVashiti waphakamela inkosi akangaya besizwe sathi amakhosikazi zonke azofunda ukuthi inkosi iyaphakanyelwa kasiyachithwa inkosikazi yenkosi uNkulunkulu ezofohla bazofaka no-Esther ukuze kukhululwe isizwe sakaJuda egameni likaJesu. Qiniso bazalwane niyakulazi futhi liyakumkhulula. Iyathunywa indaba ku-Esther izothunywa ngalezi zinsuku elithizwe kulesi sizwe kwakunomzuzu la inkosi eyayivala khona ithi akuyongena umuntu egcekeni lenkosi kuphela ovunyelwe. Uma ifika imeseji ngidlula kwezinye indawo kufika la khona u-Esther owesifazane njengalokho sihlangene embuthweni wabesifazane. Ithi imeseji yakhe ngizilelela ukudla nami nabesifazane bami sizozila u-3 days. Shuthi ngoni mntwana endlini ngingenele emkhosini nami nabesifazane ngizongena emkhosini ngoba ukuze sikwazi ukumelana nezipho esibhekana nazo sizinqobe edolweni. Haleluya, haleluya. Lesi iBhayibheli uma usudlulile lo 3 days uyahamba ngefaith. Kuvuka kanjani enhlizweni yami ukuthi wabamba ifaith wathi makukuhle enkosini wena uNkulunkulu uzosikhulula isizwe sakithi. Haleluya. Wayongena izweni ebaleni emzini wenkosi ngokungemthetho. Lesi iBhayibheli uma inkosi ikuvumela ukuthi udlulise udaba lakho eyilulela itonga yegolide kube ukuthi kwamukelekile. Haleluya. Wenze kanjalo ngo-Esther. uNkulunkulu ezozambula ukuthi mawungaguqanga ngenxa kaNkulunkulu kwalezinto eguqukayo. Haleluya. Nangalomzuzu sihlangene kule ndawo ukuze masiphuma siyokwenza uguquko ezibhene ezibhenene nobukhosi bukaNkulunkulu esimkhonzayo. Haleluya. Iqiniso niyakulazi futhi iqiniso liyakhulula. Lesi sizwe sakhululwa iqiniso ngoMordekai. Athi umpostoli meshumayela ngelinye ilanga athi mtshotshwa phambi kwakho kubelungu kodwa uyathula. Siyabuza uMordekai ukuthi uma enza izinto eziphambene nenkosi akathulanga. Haleluya, haleluya. Bese lithi iBhayibheli inkosi yalula intonga yayo yegolide ilulela inkosikazi u-Esther ngenxa yokuthi kwaqalwe ngomkhosi. Bayisokhe enkosini ukuthi uNkulunkulu isizwe siyabhubha manje siyonxusa umusa. Haleluya. Uma inkosi imbuza ukuthi kuyini inkosikazi ofuna kwenzelwe kona, umeme inkosi kanye noHamani edilini wadideka uHamani ngoba ugcwele impakamo. Lesi iBhayibheli wayehamba eqhosha wabiza abangani bakhe wabiza umkakhe wathi mina ngiphakeme ngiphakanyiswe nenkosikazi yenkosi yimgedwa nenkosi sizohlala edilini lenkosi kanti izophambana inkomishi. Haleluya. iBhayibheli bayixoxa ngomkayo nabangani balulekani ukuthi uMordekai ngenxa ungakhothami nangenxa yolaka kaHamani akenzela umuthi azophanyekwa kuwo. Haleluya. Jesu Kristu inkosi bazalwane. Jesu Kristu uyinkosi. Kuphela umoya wempakamo. Umoya waxosha uSathane ezulwini. Nomoya uSathane athanda ukusebenzisa kakhulu kubantu ukuze abazuze. Egameni likaJesu wabala ukuthi imina ongcono, imina nginje, kanti uhlelo kaNkulunkulu aliqondi. Haleluya. Haleluya. Sizwe lenkosi ngalobo busuku kwalahleka ubuthongo enkosini. Ngalezi zinsuku inkosi ikhululwa kulaba abalindisango ababenzela uzungu. Lithi iBhayibheli kwalotshwa encwadini zokukhumbula. Yathi mayiqwasha inkosi yabiza leyo ncwadi kuzokhulula uMordekai ongazange wadideka ukuthi ungumJuda. Yathi mayifunda base kuvela indaba zokuthi ngake ngakhululwa
uHamani bezalwane lo zazi ukuthi mina oseduze kwenkosi noyekhukhumele esibone ngcono kunabo bonke kanti owesifazane usebizile umkhosi. Haleluya. Amanye amazwi bazalwane asilindele ukuthi siyoze sitshele ubaba umpostoli kodwa kunezinto ezidinga ukuthi umuntu nomuntu abone isidingo somkhosi ukuze kuguqulwe okusendleleni yakhe. Haleluya. Iqiniso nolazi futhi iqiniso liyonikhulula. Yayisicela inkosi ubize uHamani kusebenza kaNkulunkulu kuyisimanga. Yayisibuza inkosi kungenziwani kumuntu inkosi efuna ukumdumisa. Angithi buza kumuntu okhukhumele wayesesho. Haleluya. Azi ukuthi uyo ozodumiswa inkosi. Kanti sekuguquka amanzi baba yabamqothe. Haleluya. Uzokhuluba isizwe esithunjiweyo ethunjweni ezweni labathumbi baso. Bazalwane asakhile kule ndawo. Nasi sifana nabathunjiwe kodwa kunendawo esisebenzelayo. Egameni likaJesu simelwe ukubamba iqiniso. Asho uHamani. Haleluya. Basabambathiswa ingubo ebezimbeswe inkosi. Agibele yashini ebehlale kulinkosi. Abe kumqhele ekhanda lakhe. Yasithi inkosi yenze njalo uMordekhai. Haleluya. Haleluya. Ukusebenza kaNkulunkulu bazalwane egameni likaJesu bangabona ukusebenza komuntu kodwa kwabo kaNkulunkulu. Ngithanda uHamani umesebuyele emumva kumkakhe abenze naye icebo lokuthi amanzi umuthi ezophenya baba uMordekhai. Uthi uMordekhai mawakuzalwa kaJuda ubungeke umelane naye. Masizoqonda bazalwane uthi masibe eqinisweni akekho namandla okumelana nebandla likaNkulunkulu. Haleluya. Noma sewedwa kodwa uma eqinisweni likaNkulunkulu akekho ngema abelane necebo likaNkulunkulu egameni likaJesu. Haleluya. Lizizwile Nkosi wona loyo muthi owalungiswa uHamani kwaphanye kwawe yena kuwo egameni likaJesu. Ngenxa yeqiniso lokuthi uMordekhai akaguqelanga umuntu. Haleluya. Haleluya. Thina siyibandla likaKristu Jesu langalezi insuku akuyovela umuntu siqu sakhe. Eziningi izinto uSathane angazibeka ukuthi siguqe kuzo kanti ngokuguqa sesiqiniso likaNkulunkulu nokunqoba kwakhe. Haleluya. Sinikwe igama esikhuleka kulo la endlini elithi uJesu Kristu inkosi. Uthi mawusuguqa kwamanye ama-altar usulubiza ngokwazi ngokwe-experience limane lingasebenzi kanti kunomzuzu oguquke indawo waguqa lungafanele uguqe khona. Iqiniso nokulazi iqiniso lomkhulula. Haleluya. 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 Iqiniso nokulazi iqiniso yomkhulula. Asiguqe bazalwane. Ukuthi asiguqa kusho ukuthi impi iyaphela. Haleluya. Ukuthi awuguqanga kusho ukuthi uhamba kuthebelele. Ukuthi awuguqa kusho ukuthi awufiki umzuzu wokukhala. Haleluya. Kodwa ukhala ungaguqanga. Haleluya. Uguqa kwi-altar elilodwa elithi izwi lenkosi sahlikwa ngegazi likaKristu Jesu elaphalela kwabakaki. Haleluya. Amagazi besiwathemba besiwaphalanisa nangonyaka zakuthiwa lunganga kodwa kunaleli gazi elaphalela kwabakanye nawenza umsebenzi waphelela. Saguqa bazalwane. Iqiniso nokulazi futhi iqiniso lomkhulula ukube wayiphendukele esizweni athunjelwe kuso iqiniso lokuJuda lalokumshiya bese sale eyisigqilo konomphela. Haleluya. Lizizwi lenkosi ngokuqhubeka kwesikhathi banda abezi
izwe abajikele ekutheni babe ngamaJuda. Nathi bazalwane singabezizwe. Haleluya. Lethi bajika ngokuthuthumela ngenxa yokuthi uNkulunkulu menza izinto abantu ababukayo bathuthumela. Iso nokulazi iqiniso lomkhulula. Sisenkonzweni yabesifazane egameni likaJesu. Abathenjwe uNkulunkulu ngohlobo lwesimanga. Haleluya. Uzethi sibizeleni abesifazane abankophe zabo zigcwele inyembezi. Haleluya. Ike mangazi bazalwane ukuthi umuntu wesifazane kuba lula ukushintsha isibongo. Ashiye umndeni wakhe ayojoyina umndeni omusha afika athi kusekhaya ingoba uthenjiwe. Haleluya. Uyaphinde kwenzeke bazalwane ushintshe isibongo ufike kuleso sibongo kunama-athi ekuguqwa kuwo bese lithi izulu wena wedwa ikhethela umbuso kaNkulunkulu ukuba uzoguqula leli khaya. Kumele iqiniso, iqiniso lokulazi, iqiniso lokumkhulula. Engikufundile bazalwane endleleni njengomuntu oqala ofake insindiso emzini ephuma kwesinye isibongo efike engasindisiwe ukuthi akulula. Kodwa mekwanimela ngani iqiniso liyama nawe izulu. Amen. Haleluya. Akukho okuncane esithi ngoba ungawumpastori ukuda kasiboni ngizomtshontsha ngoba asenzele umuntu. Kodwa konke okwenzayo uzenzela wena. Ingakho uHamani azimethula ekhanda umuthi wayengaqonda ukuthi uzenzela yena. Nathi uma singathi umpastori ukude noma umpastori ukude bese kuba nezinye izinto esishiftela kuzo sizenzela thina. Iqiniso nolazi, iqiniso lokumkhulula. Haleluya. Abanye abantu balandwa ngenhlungu yakho. Wena ungeniswe enhlungwini ukuze uyotakula abanye abantu ubalethe eqinisweni. Nokulazi bazalwane liyakumkhulula egameni likaJesu. Ngiyakhumbula ekhaya lami maqala ukuthi kuvela isifo sengihlangene neqiniso. Ngangena ekamereni ngakhuleka ngathi Nkosi ngiyacela ungenze bangangiboni ukuthi angilimbethe ithawula. Haleluya. Ngoba ngathi ngeke ngimbathe bese ngigada abazalwane ngoba iqiniso liyakhululana. Haleluya. Kwaba nzima ngoba kwakuyisiqalo kodwa kwasi meqhubeka isikhathi angisaziphenduleli. Wathi iBhayibheli ningi kwabezizwe abaphendukela kubaJuda bethuthumela. Haleluya. Uma eqinisweni abantu abamelene nawe ubashiya bethuthumela ngezinto abazozibona nawe bungazi ukuthi bazozibona. Nakulazi bazalwane iqiniso futhi lona lolukhulula. Uma selifike kahle ubama ngisho wedwa. Haleluya. Uma selifike kahle uhleka nabantu wazi kahle ukuthi bona bahleki. Uma sifike kahle bazalwane uthi mawuhleka weza ukuthi angihlekisisa ngubuyele kuwena uthi Nkosi idila nami ngoba udinga iqiniso elikhulula umuntu. Iqiniso nokulazi futhi lona liyomkhulula. Haleluya. Kuye kwadlula ubabezala sengila entabeni. Abazalwane enganginabo basentabeni abangifica ekhaya bangifica kuyimngedwe ngangingambese lutho emahlombe egameni likaJesu. Baba umlando empilweni yami noma umnandi ngalelo langa ngoba umnakwe sengilamana naye ngokulamana kobaba abashadile ukude kwasethiwa ngihlale esipantshini ngenze konke okwenziwayo. Ngathi ngingabaphenduli bazalwane ngokumela iqiniso ngaphendulelwa ungasindisiwa semndenini kwase ngenxa yenkolo yakhe. Kodwa umuntu ozoqala kuqala amele iqiniso ngenkolo yakhe. Iqiniso lomkhulula. Ngifike kwistage bazalwane la ngingasaziphenduleli la sengikhulunyelwa khona
uma kunento ekudinga ngiyenze baqala babuza ukuthi ngokwenkolo yakho ngasenzela na sengikhululekile bazalwane kodwa naleyo nkululeko ayisho ukuthi iphelile. Haleluya, haleluya. Nanoma yiphi singena kuyo singena sithembizo kunempe ngene kuyo past 3 weeks ngasendela ubaba imessage ende ngalindela uzongiphoxa inkosi yangami angenzela mina egameni likaJesu ngangisempini ngazange ngicabanga eyangishiya ngithi ukuthi ngithola isite yesonto emafakatini kube ukufohla kaNkulunkulu ufohla njengamanzi. Uma ngibuka induna namakhansela indlela babefighter against nami ngensindiso ngayo ngishushiswa bazalwane njengomuntu obekwicala ibheki inkosi yamakhosi qiniso bazalwane nolazi lonikhulula angizange ngizwe ukuthi kubuhlungu kanti kwakubuhlungu ngangiphendula ngezwi ngithi ngenxa yesu ngisamile ukuthi angikwenze ukuthi ngathi uma ngifike endlini ngamdumisa uNkulunkulu ngathi hawu kanti amadimoni amsebenza uNkulunkulu wami emafakatini thama ngiqeda ukudumisa ayizwi phela ngakhala kabuhlungu ngaphinde ngamdumisa uNkulunkulu ngathi ngiyakubonga Nkosi kuze ngikhala ngaphambi kwabo kuze ngizwe ubuhlungu ngizwe sengidlulile qiniso nokulazi qiniso nolukhulula ngakhululwa iqiniso iphene ngayizwa sengingedwa kube ngivukela nganganyelwe ile yanqoba yabantu babeshaya isifuba bathi singitshele wezwakhala qiniso nokulazi qiniso lokukhulula lidlule enyameni yomuntu iqiniso ofuna uKristu Jesu lithi izwi lenkosi ofuna ukuze emva kwami akadele uqobo lwakhe athwale isiphambano sehlazo alandele kimi ngoba ufuna ukubamba iqiniso elinguKristu Jesu ukuze ubambe iqiniso uhamba uthwele isiphambano ubukeka ngathi uwe sehlazweni kodwa ngoba kukhulunywe kuwe ngeqiniso yokulazi yonikhulula egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Ngakhala bazalwane bokuSunday ngaqhubeka Monday ngisend message ngathi kanti kubuhlungu kube iqiniso langenami ngishushiswa ngabasha isifuba esengihlanganile naye washayisa mthinini wakhothama ngangazi bazalwane wathi bengibingelela wayibambe emadolweni iqiniso liyonikhulula iqiniso liyobenza bazi uNkulunkulu enihamba naye. Haleluya, nokulazi iqiniso futhi liyonikhulula asiguqi bazalwane. Haleluya, asiguqi abasebenzayo asiguqi ngisho sesiboshelwe ejokeni linye nokholika abanhlobonhlobo asiguqi iqiniso liyasikhulula elinguKristu Jesu ezintweni zonke. Haleluya, amen. Iqiniso lokulazi liyakunikhulula. Kunenkonzo besinayo ngoJuly mina kwangulungiselwa nje ukuthi kuzoba nenkonzo yesintu kaZondi ngambheka uNkulunkulu kubanda ngathi hawu Jesu wazwangikhulula ngangiyaphithizela kulamakhaya ngikhulula bazalwane ubiza isibindi egameni likaJesu kuthi noma ngawungena kuyiphi ivumele ungazongena wedwa lithi iBhayibheli wawashaya umthetho naseBhabhela uShadrach noMeshach no-Abednego wathi wamabezwa imisindo baguqa sithobeni sikaNebukadinezari ngenxa yeqiniso ababelazi lani bakhulula kuyo yonke imithetho abaguqanga. Enhliziyweni yami ngiyake ngithi noma sebevuma bethi kuyokwazeka ukuthi bakhona bangaguqanga babengazi. Haleluya, haleluya. Jesu Kristu inkosi. Ngeke ngithi babengazi ukuthi bangene bona esithandweni somlilo ngephambuke nolololodwa enhliziyweni yami bazalana kukho ezwini. Ngeke ngithi bazitshela banquma bathi uma sifa Nkosi sifela kuwe sizozohlala nawe. Haleluya. Yazi mayisikhathi muna indodana yomuntu akwabhaka ukuthi yehle isikhathi singakashayi baqonda uNkulunkulu
nezinto ezizosehlela ukuze nawe uqonde uNkulunkulu uKristu Jesu nabakufaka ezimweni bamazi uNkulunkulu wakhe. Haleluya. Iqiniso nokulazi futhi iqiniso nolukhulula. Haleluya. Haleluya. Nathi sibo bazalwana bezizwe abangena kubaJuda kwelikamoya. Asihambeni ngeqiniso singaguqi egameni likaJesu. Ziningi bazalwane izinto esifuna ngazo. Haleluya. Nokuncane ungasungakunaki. Haleluya. Njengoba ngishilo ukuthi akuyoliba njalo lokuzobe kwakhona umuntu. Namanje kusenzeka abeke umuntu ukuthi siguqe yena noma sidumise yena ngoba njengoba sihlangene mhlawumbe sidumisa ubaba umpostoli kusenzeka. Kodwa umaye unye sithi asibona ukuthi kule ndawo obekwe kuyo umuntu akadunyiswa angenza udumise nje ithawula. Ngoba isisa siyesikhulu sisempini okwethu uqaphela. Haleluya. Ukuze sibambiswe kaNkulunkulu neqiniso elinguKristu Jesu, iqiniso nokulazi, iqiniso lomkhulu. Haleluya. Haleluya. Sihambeni ngeqiniso bazalwane, ilokhu uNkulunkulu angiphathise kona egameni likaJesu. Ngiyalibonga ithuba uNkulunkulu angipha lona. Ngizocela nje usho ukuthini sidumisele izwi unumber 54 Jesu esiphambanweni. Sengiyandilika bazalwane ukubili ucela umama futhi kushabalala sikhulekele egameni likaJesu. Sicela umphakathi wehlelo Jesu Kristu inkosi. Oh
Siyakuthetha uNkulunkulu wethu ongcwele, dwala lensindiso yethu, awukhona umhlaba ungakasekelwa, ukhona uNkulunkulu, uNkulunkulu, ulizwi igama lakho. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, sibonga ukukhuluma kwakho, Nkosi uJesu. Siyabonga dwala lensindiso yethu, impela iqiniso, siyakulazi iqiniso, liyakusikhulula uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyabonga ukusithanda kangaka uNkulunkulu wethu. Yebo Kristu, usithandile singelutho. uNkulunkulu wethu wasilanda endaweni zethu la sasihleli khona. uNkulunkulu wethu singalazi iqiniso. uNkulunkulu wethu siboshiwe amaketha ngesitha, kodwa wena Kristu ngezwi lakho elinamandla eqinisileyo, elingakaze Nkosi lashaya eceleni, kodwa elikushoyo kuyiko. uNkulunkulu wethu masilimele iqiniso lakho, uyezwakala ukuthi ngisho izwe lethu siyalinqoba. uNkulunkulu wethu siyonqoba ngisho amakhaya ethu, sinqobe Nkosi konke. Uma sizolalela izwi lakho bese silimele iqiniso, Baba, singadayisi ngalo. Siyabonga ukukhuluma kwakho, siyezwa Nkosi uJesu, impela simele ukuhlala kuwe, singasuki senze njengoba usitshelile uNkulunkulu wethu. Kodwa manje ngithanda, siyakudela konke, sithabathe isiphambano sethu sikulandele uNkulunkulu wethu ngeqiniso. uNkulunkulu wethu siyabonga emini Nkosi, asazi ukuba Nkosi kube bowungekho eduze nathi. Ngabe Nkosi lezi zindaba sizizwa kanjani? uNkulunkulu wethu kuba sondelanga ukulalela iqiniso lakhe elikhulunywayo kule ndawo. Ngaba sikuzwile konke lokhu uNkulunkulu wethu, siyadabuka, sidabukela abaphumile uNkulunkulu wethu ngoba balizwa leqiniso. Jesu hawuka